ngani? Phela uzombuza unjani bese yaqala. Kunjani? Hayi angithi uyilento engimbone yiyo mina njengoba ngimbone yileyo nto leyo Usuyabona futhi wena. sengacela ngiyabonga Hawu. ngamehlo enyama angiboni ngibona ngala wengqondo. Oh. Unamehlo awu-4 kushuthi wena. Cha, Amehlo engqondo sewubona ngamehlo engqondo. Angithi ushilo uMageba ukuthi uma ethandaza masithandaza sonke siyacimeza. Utavala manje khona ngizophazamisa. So uMageba kawavali. Avela avalekile uzoyivala njani into evalekile? Hayi ngeke Mageba. Kushuthi makuthiwa kuvalwa amehlo esontweni awavali. Ukuvala amehlo ngeke kusuke kwenzela ukuthi ungaboni lutho esikhathi kuthandaza. Mawuze ukuzobona ungaboni. Ngitshela ukuthi mhlawumbe wena mangabe sekuthiwa kuvalwa amehlo-ke wenza i-opposite uvele uwavule. Uzovala maphi? Ngizovula maphi? Yakho umqondo. Ubaba ubungenawo. uMageba uyaya kwizinto ezifana noma blind date kanje. Blind date. Mina ngithi ngihlezi ngiyi-blind njalo nje futhi nje yonke into engiyenza ngisuke ngiyenza iyi-blind. Usihlale uyi-blind date. Noma ngabe i-lunch kushuthi i-blind lunch yonke into i-blind visit. Kushuthi njengoba sixoxa nje thina nawe nje i-blind conversation kuwena. Mhlawumbe uMageba uyibone kuphi in 10 years? Hayi angiyiboni. Uyahleka. Angiyiboni. Awuyiboni in 10 years? Hayi angizobona njani? Ayithi nesibuko vele angisisebenzisi ngoba angiyiboni. Asikho isibuko endlini. So awuyiboni manje? Awuziboni manje, awuziboni futhi. Forever nakusasa. Like 10 years awuyiboni. Angizoyibona kanjani? So leyo mbuzo nje uyibona ukuphi in 10 years? Ngingabuza umuntu ongenangqondo ukuthi ngiyibona ngikuphi in 10 years. Esho yena ukuthi angiboni ngibona ngikuphi in 10 years. Yona awuyiboni ukuthi kuphi manje? How much more in 10 years? Angiyiboni ngiyazazi ukuthi ngikuphi manje. Kodwa-ke ngiyibona ukuthi ngiyobe ngikuphi 10 years ngoba ngizobe ngingaboni still. Wena-ke Mkhize